Kwafika isikhathi seNyangayezulu kwahlaliwa njengoba ehleli nje sabuye sayiphendukela iNyangayezulu sathi cha ayiyona umholi ofanele ihole sesizomkhetha owethu umholi ozosihola. Ngenye imini kwaletha amafomu lapha ekhaya kwathiwa siwasayine lamafomu ukuthi ubani esimkhethayo noma esimthandayo. Bonke ibandla lathi sithanda iNyangayezulu. Kuthe ugcineni lefomu yasayinwa ngezansi kwathiwa bonke laba bathi iNyangayezulu abayifuni. Amafomu asayinwa la ekhaya ingozi. Ayingozi lamafomu asayinwa la ekhaya. Khona ngacacile. Hawu, asisayithanda iNyangayezulu kwathiwa asiyifuni iNyangayezulu. Inamanga nabafana basekuphakameni. Wathi isikhathi asathatha khona isinqumo sathi uNkulunkulu nathi lo. Uyazi mina angivami ukuba ngezika mina ezingehlela. Mina ngayagule lo mfana wayesibhedlela basebethi ithambo lakhe selibolile. Hawu emakhotho umshaya isithombe amhlinza kusuka la ithangeni baze bashaya emlenzeni ezansi. Wathi mase bakhipha izinto la engayazi kwakwentoni. Bamshaya isithombe basebethi indodana yakho la nto bathi ithamba lonke lomlenze wakhe selibolile. Ngephinde lilungu uyalibona linembobo lonke wahlabeka ngolosihlanu ingane ngathi mina iphukile inyelile kanti ingenwe idemon. Kodwa ngikhuluma ngokuthi sathatha isinqumo. Ithi iNkosi ngelinye ilanga sengizobe ngifike igcineni ithi iNkosi ngelinye ilanga angiqedela lo mfana wakho ke somnquma kwakuSeptember iNkosi iNyangayezulu wayesehamba uma wayesaphila ngithi 1980. Baba Nkosi iNyangayezulu ingane yomntana wami sesibhedlela emakhotho izanqunya umlenze. Baba emzibe ngokumfaka ukhonkolo umkhonkolo osuye emlanyeni uzofela phezulu. Uthi ubaba ngalosikhathi baba iNyangayezulu wayethi mangibiza athi ozala mfana obuvana ngangisemhlana ngalosikhathi. Ozala mfana obuvana wayengibiza kanjalo. Hawu lo osala lo mfana wami obuvana baba usho ma biko ma. Uthi baba iNkosi iNyangayezulu thanda amafutha. Ufike esibelele uvaliwe ufaka ukhonkolo lo muntu uzwashala phezulu kuzanywa ithambo libolile. Lifuna ukunqunywa ulidoti yathi nquma into makuphela insuku engawe enquma umlenze unquma phezulu la. Ho. Thatha amafutha ufuna umgcoba. Ufika uma lapha edokodweni uthe ubaba iNkosi iNyangayezulu angihambe la mafutha ngifike ngimgcoba uthi wema akuzwanga baba uthini. Le ngane ifaka ukhonkolo uzowafaka apha amafutha azafika phezulu. Uzowagcoba lapha amafutha. Ibole ngaphakathi inokhonkolo ngaphezulu uzowashala uzowafaka apha amafutha. Wathi baba ungizwe ngathi hayi akuzwanga hle buyele kumchaza uthi ufaka ukhonkolo. Wena sibinjana ke wabuyela. Wafike baba wathi ifake kodwa ukhonkolo wathi hey ngiyayazi yonke leyo nto.
Hey madoda. Hey man. Ngiyayazi yonke leyo nto. Wayesewathatha uma waya namafutha. Wayesethi kuye uthi uma ufika umcela ukuthi ngiyaphume esibhedlela ezela ehleli. Oh. Ezebuhleni kanti umuntu aklinwa kathathu ngosuku klinwa isilona la ihlinzwe khona. Uzoza kanjani ebuhleni? Ufuthi ngithe akeze ebuhleni. Ngamphelezela uma. Wamgcoba phezulu kakhonkono. Wayeseyisho lento yakhe ukukhuluma no sister Gcabashe. Ngiyakhumbula nje lonto manje. Yathi uyahlanya nasalukazi. Lengalana kuphuma esibhedlela nje. Wathi izakazi zizala zazimazi uShembe. Hayi cha siyahluleka. Yathi wa phela uma ohlanyana uzalwa kangithi. Wathi hey uthe uShembe ngibuye nayo. Wayesethi nolaka nasalukazi imali ndodokotela. Wayesefika udokotela into kwabo 12. Wathi wasamtshela sisitshela uthi lesalukazi sithe uShembe abuye nalengane. Wahleka udokotela ubhekane. Uthe kuye udokotela wayethi enza nje ke nesambane umsiko khonkolo la eceleni vula indawo esilonda bese embuyisa kathathu ngesonto amthatha so samthatha weze ebuhleni lesilonda sasingasavaleki la ehlinzwe khona wese sikwe icube iningi ukuthi kuyabhala kuvese kubona wafika ebuhleni amafutha enyangayezulu agcotshwa kwaphela lezo nsuku sangamisa kwaze kwayisonto lezayo uma sifika khona idle intombazane usister Gcabashe ayiniyathakatha abantu abamnyama lo mthi onawo enisize ngawo lengane luthathe kululane kulephizo ngoba lengane ifike inqanywe imlenze yasithathu iswa x-ray ngalosikhathi uma ifika x-ray uthi udokotela imbobo eyisethambweni seyivalekile Aksibona bangathandi. Ngo-1974 July sisePhakameni satshalita yodwa kodwa lo muzi sikuso umncane kusho iNkosi langa ihleli epulpiti elakhiwe ngamaplanga uNkulunkulu uzosifunela enye indawo angazi uyitholaphi uma singawela silapha phesheya esigcaweni isigcawu esikhulu sasilapha phesheya eShembe Memorial sasilapha isigcawu kodwa singalapha indawo ayisele kodwa uNkulunkulu uzosifunela indawo wayesefunda incwadi yesambulo 21 ngabona umuzi oyingcwele wesha ezulwini okuthe sila emzinyati ngo-1978 wayesefika uMambamba weze iNkosi nesizwe iqadi wathi ufuke uShembe kimi wazokhombisa indawo la iNyangayezulu ifuke iyakhona iyokhona nebandla layo yayisiphuma iNkosi yesizwe yayisidonsiza la bathi babama lapha enkambeni ikambe lapha phesheya yayinesa kwakuyidlela inkomo leli ungakhe umuntu ngibona bathi abaningi bengaka nje wayibona leyo ndawo sisizwa enkonzweni yazwe isisho ukuthi ufuna unkosikazi la uMambamba sehambele ngoyibona indawo kwathi ngo-1979 July 1 wenziwa umndendele lapha nezansi kuyihlathi la ngitangikhumbuzeke mhlambe ababengekho ukuthi zatshela lokho kuphela kwathiwa umuzi ukhona kodwa kusho lo muzi sophuma sekuyindawo njengoba sila sihleli ngentombi la asikudluki mhlambe sazofika mhlambe isiprofeti esisha angazi kodwa nje kulesizwe ngikhona akasizwe esije engasizwa yilesa sasilapha na ngo-1974 kwakuJulayi emzini wasePhakameni nangempela ngoJulayi 1 1979 safika la angikuzohamba la ungayishukela nje mawuthanda kodwa lo muzi ngo-1980 July ibandla ligubhe iminyaka ama-70 labakhona iNyangayezulu yathi ngesingisi this
This is a mini city. Idolobha elincane leli. Wangeke athi idolobha elincane leli abesiqaba imigwaqo yonke eyisithupha elanga phakathi. Njengoba ngikuqule ngibheke ngifulathele uJG road la emva kwami. Ngapha sanje sokuphosa uAK. Ngaphesheya lapha ubhekuma ngalonkulu road. Kanti ngezansi uMandlalayise road. Ngasenhla ngalela uMqhawe road. Wayengeke ayiqambe aqamba amagama emgwaqo la uma kusazohanjwa. Wayengeke wenze lokho.